Sanibingelela emakhaya ababukeli be-Blaqlife TV. Nihle with your girl uLungstar. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sihle nomfowethu othi unemfihlo emshisayo afisa ukuyidalula. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uvela kuphi. Sanibonani babukeli emakhaya. Ngivela endaweni yaseLamonti. eLamonti uzalelwe khona noma ufike ngomsebenzi? No, isekhaya nje Lamonti. Isekhaya eLamonti. Okay. Uyazi ukuthi ke nalesi sihlalo seyimfihlo ngithi? Yazi. Usho ukuthi konke kushisayo. Yeah. Usufisa ukuyikhipha. Yebo. Okay. Ake singene emfihlweni. Njengobathi ngihlala eLamonti, so ngijole nalo sisi. Ukujola kwami naye ngijole naye ngihlala ekhaya. So kwazi kwafika kule stage sokuthi usethi manje angimove ngizohlala naye because yena umuntu o-right nje financially empilweni. Ukuhlala kwakhe yena uhlala eMhlanga, rent eMhlanga. Oh, uhlala eMhlanga? Yes. Okay. So wathi kuyamkhawathi ukuthi misizobonana mina ngimuse eLamonti yabo angimove ongcono ngize kuyena ngizohlala naye. Okay. Ngoba umuva nje uyohlala naye when uyasebenza? Ngithandane naye ngathi bengisebenza but ma-part time kanje. Ama-part time? So kwahamba kwaphela straight njengoba senginayo sengihlala naye lapha sengihleli nje ukuthi angisasebenzi. Oh, okay. Okusho ukuthi shuthi uyena okunakekelayo? Everything nje ngizoyena because i-rent ikhokho yena. Mengithi ngifuna mhlambe something ngiyenzela uyena, idatha ngilifakela uyena. Ha, shuthi yonke into nje kuyena. Yonke into yena. Okay, ngoba uthi namhlanje unemfihlo ofisa umkhiphela yena. Umuntu onjani? Umuntu onesikhwele too much. Nesikhwele? Unesikhwele. Okay. Unesikhwele kokubingelela intombazane nje kuyaliwa. Kuyaliwa? Yeah, so nje kunzima kakhulu. Okay, awuhlala emfihlweni? Ithini imfihlo? Imfihlo yami ukuthi ngimazisa ukuthi njengoba ngijola naye ngeke ngazithola sengihlangana nomunye usisi. Sijola isikhashana esincane naye. Sasithola sesilala naye. So wakhulelwa usisi. Wakhulelwa? Yebo. Okay, lo sisi lo othi uhlangane naye manijola benijolela laphi khona lapha eflatini? No, bengikwazi ukumtshontsha ngongena naye ekhaya. Uyongena eLamonti? Yebo eLamonti. Shuthi ubuphindela back khona? Ya kuyena lo engihlala naye bengithi ngisavashela ekhaya. Okay. Kanti sengihamba nalo munye ngomfaka ekhaya. Mhlambe imtshethi ngizolala because bengafuni mhlambe ukuthi ngihambe izinsuku eziningi beba nesikhwele ecabanga imtshethi okay ngizolala namhlanje naye ngibuye kusasa. Ngimtshele nalo ukuthi ngeke ngihlale nayo kakhulu ekhaya kuzoba one day. Kuzoba one day. So lo sisi lo othandana naye manje angithi nisathandana? Lo ohlala naye eMhlanga? Yebo sithandana. Uyamthanda? Yebo ngimthanda. So manje mayezwa le ndaba le kuzokwenzakalani ngoba angithi uthe uyena okhokhela i-rent, uyena okunakekelayo, uyena okwenzela konke. Ukufika kwami shuthi la sengiready ukuthi ngenzeka noma yini because umuntu ocontrolanayo futhi shuthi yena wazi njengoba ngingasebenzi methi yenza ukuthi ngizokwenza ukuthi methi why ungekho endlini buyephi ngeke ngisakwazi ukushaya umoya emall kufanele ngihlale ngisendlini yabo. So uthando olungenanhlonipho nami ukuthi kubhlungu phela ngoba ngizobe sengimtshela ngestory sokuthi sekukhona omithi but kahle kahle iningi naye izinto azenza kumina ezi-wrong not ukuthi uya-cheat yabo but impatho yakhe. Okay. So impatho yakho uyibone ngoba usujola nalomunye? No. Ngiyibona ngoba sengijola nalomunye. Bengiyibona vele kuyikona ukuthi ezinye izinto kufanele usuyinikeze isikhathi. Okay. Ungathathi i-decision mhlambe ngento umuntu asayenze kawu-2 mhlambe bese azayiyeka yabo. So nje ngimnikeze isikhathi sakhe sokuthi mhlambe usengashintsha mhlambe uzoba umuntu o-right angithande afake nenhlonipho phakathi angayi ngokuthi kunezinto angenzela zona yabo. No, izathu ngibuza ukuthi uyibone manje. Umbuzo wami ulandelayo ukuthi wakwamhlalisa phansi washo ukuthi hayibo u-A no B angizwani nawo or u-C no D angizwani nawo. Yabo nje kubukhona ngavuma ukuthi ngiyakhuluma naye. Kuthi umuntu ke ongathanda uku-admit uma ngabe wrong. Because kunalento embusayo ukuthi mina ngi-right nginemali. So mhlawumbe unalento ukuthi ngeke ngizwe kumuntu wesilisa mina ongenamali nginemali.
ngisho wathi uhlala naye phansi ukhuluma naye uyamtshela ukuthi u-1 no-2 angiwuthandi. Uzothi uyile nhlobo uzothi hayi okay bona ukuthi wenza kanjani akushiye uhleli uhambe yabo. So leso sikhathi ngimnikezile ukuthi mhlawumbe usezoba right but no akwenzeki. Okay. Uke wawubheka wayanaka umsebenzi ngaphandle kokujola uke wahamba ubheka umsebenzi. Umsebenzi ngiyawubheka. Mhlawumbe ukuthi ngiya-ofesa egate-ini no ngisenda ama-emails ngi-apply efonini. Apply. Yes. Okay. Masezwa le ndaba yokuthi ke nakukhona ingane. So lo osemithi uyamazi lo sesohlala naye. Uyamazi. Uyazi ukuthi ke na unakekelo lo sesohlala naye. No akakwazi lokho. So manje ke ngichazela ukuthi uzoyinakekela kanjani lengane ezayo. Ngicabanga mhlawumbe ukuphuma kwami lapha endlini leqashe khona ngizokwazi ukuthi kungivule umqondo ngikwazi nami ukusukuma ngenye ezinye izinto because ngishilo ngathi umuntu okubuza ngisho usemall ukuthi ukwenzani emall since ungasebenzi ufunani lapha yabo lonto. Okay. So mhlawumbe nami ngizokwazi ukuthi ngibe ngikwazi ukushona endaweni eziningi ngikwazi nokufesa because even mekhona endlini ngikwazi ngisho ukuthinta ifoni yami ngikhulume nabangani it's like usuya-cheat yabo. So bekuphuca ubudoda bakho. So nje nami bengiyifila ngingeyona indoda mengabe ekhona. Okay. So mase kuphuca impahla ke uzowenza njani ngoba impahla ngithe zakhe? Usho ukuthi angangiphuca impahla ngithengela zona ngithanda. Kuyacaca uzokuphuca umithisile ngaphandle uyakunakekela okusho ukuthi kuyena ubuka ukuthi uyamdelela. Hayi. Singamane ngiyiluze sisimpahla because nami igcineni fanele ngibe happy. Usisi lo khulele uyasebenza? Yes uyasebenza. Okay. Nongcono kusho ukuthi ke ingane izokwazi ukuthola ukunakekela kodwa kubalekile ukuthi nawe uthole umsebenzi ngoba right now mawuthola lengane leyo kusho ukuthi nayo ngiyokwazi ukunakekela. Hayi umsebenzi wona ngiyafuna ngizothola futhi. Okay. Usisi mase simfonela ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani le ndaba? Ngoba uthi uyacontrolana nje. Uzovuma ukudedela. No lena vele ngiyazi ukuthi angeke azayamukele because umuntu isikhwele sakhe ngiyasazi ukuthi if bekulento ngiyikhulumule eduze kwami nginingi okurongo bekuzokwenzeka. So it's better because vele akekho uzozwa ngingekho eduze kwakhe lokho okuthini uzodinwe lapha ekhona ngizobe ngingekho mina. So vele I'm sure sizohlukana nje the time ezwa ngingekho naye. Ungekho naye. Yes. Hayi ake simthinte simuze ukuthi uzothini ngalolu daba. Sibone ukuthi somthola yini. Ngiyakuza uphefumulela phezulu. Siyakhala. Hello. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma lo Lungstar wa Blaqlife TV ohlelweni oluthi sikhipha izimfihlo. Yebo sisi. Yes, singakwazi ukukhuluma? Yebo ngakhuluma kulalela. Sihleli nesithandwa sakho la eceleni esithi sifisa ukukhipha imfihlo efuna ukuyidalula kuwena. Ngisacela ukukhulume naye. Okay. Hello babe. Yeah baby njani? Ngiyaphila njani? Ngiright. Ngiright ngicela bandla ungadinwa kakhulu nekule nto engizokutshela yona. Into nje kade ngisafisa bengifisa ukutshela yona but ngabona ukuthi ngize lana mhlambe uzokwazi ukungi-understand. Yini leyo baby khuluma? No kunomunye usisi engizithole ngihlangana naye so usanda kungitshela nje ukuthi upregnant ingane yethu. Ngihlangana naye basaba pregnant menihlangana pho pregnant iswa yini ke? Pregnant uthe ingane yethu phela sinayo so2. Yena kanjani? Hawu mfethu kanti ingane kanje itholwa kanjani? Wena ushuthi uchaza ukuthi mina mengiphuma ekuseni ngemsebenzini wena ufaka ifebe zakho lapha endlini. Angifakanga endlini yakho ngazithi uzocabanga kanjani. Angikuzwa. Sambile sayikhaya naye. Wena bophuma lapha endlini uthi uyobheka umndeni wakho kanti uyazazi ukuthi uyovalela ifebe kini. Hayi. Ungayithatha manje. Angazi ukuthi uthi uchaza ukuthini. Lima ke kahle kahle ngoba nje okokuqala ke ubhizi ubhabhruka uhamba ngemoto yami.
Ushuthi uhamba nje ubhabhula uhamba uchomela ifebe la Cha. ukuthi wena unemoto ungenamoto. Cha, lalela. Into oyigqokayo ugqoka into zemali yami. Yabo. Yonke into eyenzayo ubuyenza ngemali yami. Unjalo-ke ave uncikisela ngiyakwazi. Angikaze ngihambe ngemoto yakho ngikuyena mina. Ngizange ngihambe Ubuyenze ngemoto yakho. njani? Angizange ngihambe ngemoto yakho mfethu. Ngikusho la ukuthi iyona into ebengifuna ukutshela yona leyo. Cause ngisabile ukuthi sikhulume lo nto siso-2. Hayi, yazi angizwa kahle nje into engichazela yona, angizwa nje ngizambathe kanje into engayizwa. Mhlawumbe ngizokuzwa kahle-ke uma sesisendlini. Angikuzwa nje, angikuzwa. Mina bengicela nje ukuthi mfethu ungixolele kuyona yonke le nto le. Udodi lo ngitshela wona, yazi udodi lo ngitshela wona. Kahle kahle leyo ngane uzowondla ngani? Ngoba ungasebenzi ngisho ukusebenza uzowondla ngani leyo ngane? Ngemali yami? Ngondle wena ngondle ingane yakho? Cha, angishongo kanjalo mfethu. Sawubona sisi? Uchazani-ke? Sisi? Yebo. Ulungista lo ngicela ukubuza. Kuzokwenzakalani kwi-relationship yenu manje? Hayi, sisi hayi, angazi kodwa nje yona-ke indoda leyo kusamele ingichazele kahle and futhi kumele ahlukane nje naleso sisebenzi sasimethisive ingasazi ukuthi sakephi. Shuthi silandele ngoba nakho sibona imoto, sibona imali ukuthi mhlawumbe ugqoka kahle ngoba egqokiswe yimini. Ngoba ugqoka nje egqoka kahle egqokiswe yimini. Wena bhuti uyimisela Silandele yona nje leyo nto. Uzomela yahlukane naso. Wena bhuti uyimisela ukuhlukana naye? Angeke ngize ngihlukane naye mina. Yena kumele ahlukane nesifebe sakhe nje athandana naso. Kodwa uthe umithi ingane yethu nje. Angizwanga? Umithi ingane yethu nje lo muntu ngizothini manje kuyena? Hey, ngicela sikhulume kahle nje ngoba manje usuyakhathuka ngisizana kahle. Okay sisi, ngicela ungichazele mayethi-ke nakayimisele ngokuhlukana nosisi lo osekhulelwe. Kuzokwenzakalani? Hayi-ke angazi-ke kodwa nje ngeke azahlukane futhi nami. Ngoba phela ngithi nakayimisela ngokuhlukana naye angazi uzobe echaza ukuthini. ngoba phela ngithi sekukhona nengane la. Hayi kuzokhulunywa kahle sobona ukuthi kodwa nje le nto yakhe kahle kahle mina ngiyizwa nje le nto ayishoyo. Mhlawumbe nje naloyo ntombazane bemsulela ngesisu. Mina nje ayikho le nto yakhe. Mina naye kodwa siyathandana lowo girl lo othandana naye uzomele ahlukane naye angazi ukuthi uzomisa kanjani into yakhe. Siyathandana impela kodwa ngikho happy wena uyacontrolana too much wena. Ngiphilela wena kahle kahle mina nguwena mina. Manje ukubona manje lokhu sengiyacontrola mina. Kunini ngihlala nawe? Kunini ngihlala nawe phansi? Kunini ngihlala nawe phansi ngithi asikhulume awufuni ungizwa ngithi wena mengihlala nawe phansi ngikutshela ukuthi u1 no2 angikuthanda uyasukuma uhambe wena. Uthi angibone ukuthi ngenza njani. Angithi ucabanga ukuthi mina ngihappy mina imali yakho lo nginika yona iyalithenga yini uthando? Okay. Ngoba nakho sengikufukamele wahlala endlini yami wa-right uzongibuza lo dodo ongibuza wona manje. Yazi ukuthini ngeke ungimoshele isikhathi sami. Yena nje ungimoshele isikhathi sami kodwa wena sizobonana kahle endlini ntambama. Okay, siyabonga kakhulu dadewethu for isikhathi sakho. Alright sis. Okay, bye. But uyimisela ukuhlala nalo sisi omunye lo nengane manje lokhulelwe. Ayi. Ngeke mfethu uthi la ngikhona vela ngikho happy. Ngibona phela nalana noma ukhuluma awumchazeli ukuthi lalela siyahlukana mina ngifocusa kulo. Ngikho happy vele ngaye. Njengoba ngizelana bengitshela mhlawumbe uzothi naye hayi hamba ke nalowo muntu wakho thanda uqhubeka naye. So uyambona ukuthi still usadaza inkani akafuni ukuphumela obala ukuthi hayi angikufuni yabo. So nami ngizobona kunzima kuzomela ngiyithathele eyami decision ukushuthi ukuthi ngenza njani. Because vela ngikho happy la ngikhona. Yabo uyacontrolana njobe esho nje manje ukuthi imali leyo ngiyidla nabo labanye ngidla nabo. Ucabanga ukuthi na le mali anginika yona iyona ezothenga uthando. No, yeah anganginikeza imali but if ngekho happy nami ngizohamba nemali ngidle nabanye abantu engihappy nabo. Okay. Hayi ke shuthi mase nikhuluma endlini ukhumbule ukuthi yena uBlaqlife uyaofferisha support like i-counselling. Ayidingi impela yena uyayidinga i-counselling. Bengisho nawe ukuthi nawe nithola i-counselling nawe nonke nikuhlale phansi nikhulume because even nalowo okhulelwe naye mayidinga i-counselling sizom-offerisha. Ukuthi mina mfethu kahle kahle angisekho happy ngikho right. Shuthi i-decision emele ngiyithathe ukuthi ngenza njani ngaye. But utholile lo usizo lo lado udinga la ekhaya?
Ngingathi ngokufika la ekhaya mhlampe ngokuthi ngifuna ukukhipha imfihlo yami ngalapho ngikutholile. But uma ngabe sifona lo muntu engithi ngikhuluma naye efonini aka-understand uma ngabe kahle kahle akatholi ukuthi mina ngifonele kumtshela ngisamfuna. Okay. No, the reason ngibuza ingoba khathi esikhuluma ngeke ngakusho ukuthi-ke na ngibona ngathi ushona le nale. So ingakho ngibuza ukuthi umoya wakho ukhululekile yini? Hayi, ukhululekile ngoba manje akakayitholi kahle kahle lento ukuthi mina naye angisafuni ukuqhubeka naye. Ubufisa senze njani? Ngiyafisa ngazuthi mhlampe ngakwazi umfonele wena ngoba mina Simfonele futhi. Simfonele futhi okwesibili. Okay. No, ayikho inkinga simthinte. Because okubalekile la ekhaya ukuthi-ke na uphuma ujabule. Unokuthula futhi. Ngabe uzolibamba yini? Hayi sithemba uzolibamba. Sona ke simzama uzolibamba. Hello? Sawona sisi? Yebo, sawona? Ulungsta futhi lo waka Blaqlife. Yebo. Sike sakhuluma umfowethu lo une-message afisa ukuyigcizelela ngizomnikeza ifoni nje. Okay, nami. Okay. Ngithi mina mfethu kahle kahle awu-understand uma ngabe ngikutshela ukuthi ukungicontrola kwakho ngiright ngakho and kade ngangikutshela. So i-reason ukuthi ngiphinde ngifonele kwesibili ngoba ngiyabona sekuqaleni awuzwanga uma ngabe ngithi angisafuni ukuqhubeka nawe nempilo mina. Ngifuna ukuqhubeka nalo muntu enginengane naye. Wena ukungicontrola kwakho ney'moto zakho nokungigqokisa kwakho lokho ngizokushiya cause mina ngiyahamba namhlanje ngiphindele ekhaya eLamonti. Hayi, wow. Yazi yajabula wena. Yini inkinga? Ingoba nakho sekunithele lo. Akuyona inkinga ukuthi inkinga ukuthi wena awuna respect. Ucabanga ukuthi uma unginika imali unginikeza uthando kanti cha uyaphambanisa. Ufuna uqale ngokunginikeza uthando before unginikeza imali. So uthando lwakho angiliboni mina ngiyibonela lento ongitshela zona nohlala ungichomela ngazo. Okay. Ngicela ungena la bhuti uthi awusafuni ukuqhubeka naye nempilo. Ngiyangithanda ukuthi sibe clear. Angisafuni ukuthandana naye. Awusamthandi. Angisamthandi. Hayi cha lento echazayo vele into engekho nje. Ikhona into engiyichaza ngidlala njengoba ngizele e-studio angizile ukuzodlala. Ngizokutshela ngisakuthandi. Impahla zakho lezo ongithengela zona ukhiye wakho wemonto uzokuthola endlini yakho. Angibuyeli ngisho endlini yakho namhlanje. Ngiphindele ekhaya. Yazi udle nephepha-ke wena. Ngcono cause khona nginenhlonipho ngizokuphindela ekhaya. Into zakho zonke ngizozithola endlini yakho and angikudingi nami ekhaya ungalingi uzuzama ukuze ekhaya ungilandele. Soke siboneke futhi. Yasoke sibone. Please cause ukusuka kwami la ngiyokwenzela i-protection order. Ukufika kwakho ekhaya kusho ukuthi akaze uzoba yini shame ngaphandle kwami wena ngoba ungenalutho uzoba yini ngempela ngaphandle kwami engikwaziyo ngiyazi vele ukuthi usazongidinga nje lento ayishoyo nje usayidlalela isikhathi usazongidinga wena awuyilutho ngaphandle kwami yakwazi nawe lokho. Hayi kulungile kodwa ngaba ulutho ongakafiki kuwena namanje uzoqhubeka ngibe ulutho. Wena ungeze ekhaya ukufika kwakho ekhaya ubusuziqhatha namaphoyisa. Hayi shame soke sibone-ke kodwa ukuthi kuzogcina phi leyo nto yakho. Naso-ke sibone. Sisi? Yebo sisi. Uzizwa kanjani ngoba esho ukuthi akasakuthandi? Hayi ngiyazi into ayishoyo nje into engekho into esazophela nje mina naye nje hawu sisazoqhubeka nje sithandane. So into angaqala ukuyisho le. Lento aseyisho-ke nje manje hayi ngiyazi ukuthi ithathe laphi. Shuthi usedelile ukuthi bengimondla ngimenzela yonke into abeyidinga bethi ufuna ukuthi ngimenzele shuthi bengiyisilima. Okay. Hayi no ubhuti ngizomnyaka okugcina yisho nje i-message yokuthi-ke na uthini ngempela inhliziyo yakho kokugcina bhuti. No ngikusho mina mfethu ngeke uze kujike ukuthi nje angisakuthandi angisafuni ukuphila nawe. Ayikho kahle kahle impilo engizoyiphila nawe wena ngoba umuntu oyakontrolana awukwazi wena ukuthobela indoda awuyazi indoda ukuthi yini wena uyindoda wena udlala i-responsibility sokuba indoda Alright. Yeah. Oh
ngcono-ke uma ubona kanjalo ekisheni. No, Siyakubongela. siyabonga kakhulu sisi. Nawe wazi ukuthi Blaqlife TV siyaku-offerisha i-support uma ukuthi udinga ama-counselling sessions. No, sis, hayi mina ngirethi, ngiyabonga. Okay. Bye. Yeah. Okay. Okay, siyazi ukuthi yena ngoba sihlela bebaningi abantu ababuka ekhaya, kukhona umuntu okwi-position yakho othi nje sengiphefumlela ukuthi unezimali. Uthini kumfowenu ohleli leyo position? Ngingathi mina angahlaleli imali lehleli khona because ukuhlala kwakhe ehlalela imali uzogcina kumfakela ingcindezi ukuthi lo muntu omnika imali agcine senza into wrong kuyena. Angamshisa nendlu noma amgwaze or ambilise ngamanzi because yena uhlalela imali. Akwazi ukuhlalela imali la ungekho khona happy. Nami ngihlalile asho yonke into afuna ukisho, angithuka athi wena nje yimina. Ayekho umuntu ofisa ukuzwa lonto every day. So wonke umuntu kufanele abe happy. I'm sure la u-happy khona kunemali yonke into iba right. Iba right. Hayi, siyabonga kakhulu and siyathemba ukuthi usufila lights kancane uyawuza uthi ukuphefumula. Yabona khona igwebe selehlile. Hayi, babukele emakhaya. Ngiyabonela ukuthi ukuhlalela imali akusona into engakwenza uhlala uthandweni. Imali yokuthenga kodwa alithenga uthando. Bonke laba abahlela emakhaya athi umuntu kena ngihlalela ukuthi ngoba uyangenzela ngokuthi uyabo sigcina sesithatha izinqumo ezingekho right engasilungele ofishe sigcine silimaza nabanye abantu. So kubalekile ukuthi ke ma ukuthi uhlalele uthando and futhi kubalekile ukuthi as much as kukhona umuntu okusupportayo wenze sure ukuthi uyobheka umsebenzi while usahleli ungaze umithise and then emva kwalokho awusanayo nemali yokunakekela leyo ngane. Sizwana ngithi bhuti? Hayi, Blaqlife TV sithi ke bonke abantu abafikayo bazohlala kulesi sihlalo siyabanikeza support. We offer counselling as well. Babalekile kuthina and siyabathanda. Babukele emakhaya, siyabonga kakhulu ukuthi nihlale nathi namhlanje. Please like, share and subscribe. NguLungsta sithi sinithanda nonke.